Selibumbene ihora lesithupha ntambama ezindabeni nesifundelo Amanda Zondi sanibona. Sekushona abantu abayisithupha ngemva kokubhidlika kwesakhiwo Omonde eningizimu yeGoli. Abezimo eziphuthumayo bathi bekunezisebenzi eziyi12 ebeyisebenza kulesi sakhiwo esinezitezi ezimbili. IMelika ithi yize kungeyona eqale impi ne-Iran izoqinisekisa ukuthi iyayiqeda njengoba yona nelakwa-Israel beqhubeka nokuhlasela i-Iran kule mpi esishiya abaningi bevaleleke eMiddle East ngenxa yokumiswa kwezindiza. Kanti umahlabela phambili mlaleli sithola udaba oluthi ikomidi lasephalamende liphenya nge-SAPS lithi umphenyi oyimele uPaul O'Sullivan usevumile ukubuya ngoLwesine wokuleli sonto ngemva kokushiya amalunga kuleli komidi ekhexile ngesonto eledlule. Ayaqhubeka nokungena amazwi enduduzo ngemva kokudlula emhlabeni kobe ngumholi we-Congress of the People uMusiwa Thera Lekota nobeseneminyaka engama-77. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa useyichaze njengenhlekelele impi esingenele osukwini lwesihlanu phakathi kwe-Israyeli, iMelika kanye ne-Iran njengoba sebebalelwa ngaphezu kwenkulungwane abantu asebeshonile. Kanti uma sengiyiphetha mlaleli phetha ngodaba oluthi ikhomishana kamahluleli uMadlanga engenele osukwini lwama-74 namhlanje bilalela izethulo zobufakazi benhloko yophiko lwamacala obugebengu okuhleliwe uMajor General Richard Sibiri. Kanti liyothi uma ligamanxa ihora lesithupha ngizobe ngikuphathele ezinye sele kahle.